ake ngibakhulule abantu bakaNkulunkulu umsisi bakhulule batshele ngaze besabe ukuza kuyimi bezongeseka becabanga ukuthi mhlambe ngiyayitshela sengiphakeme kade ngiphakeme nkosama nginalutho lo yamfana ulandela umanqele akekho umuntu ongathi aqhamuka nje avela kushuthi ngaphandle kwesizathu ngimbambe eqhamuka kude lapha esetha ngambona ukuthi ifoni usayithe uyibhekise ngakimi ngathi ngizomqaqa ngoba ngizovule ngithule ngithi do ngingawuqaqa wathi angibhunyele ngamanzi ngabuye ngabuka ukuthi ngizona ikhera yami abantu bothi mase bebona sengenza liyadi noma ngimshaye bese bebona ukuthi yabo ukuthi ngixhwalile ngisithwanqhwangu ama-customer bese yabaleka wangicasula nje lamfona kamanqane wangenyanyisa nje uthi ngave uqhamuka ushuthi wengane nje ayizothenga kudla lento ayizokwenza lutho ize ukuzokushutha nje izokushutha nje nganyanyiswa yilokho yethu mfana ngijwayela kabi lo akufanele ngimbhonye kahle ngase ngibuka ukuthi manje abantu shuthi bazongibona ukuthi ngisithutha mina shuthi ngisilwi ngihambe ngishaya abantu yabo kanti iyacika nje ukuthi umuntu ombone seza ukuthi phethe ikhamera seyibhekise ngakuyo kanje awazi ukuthi izazi inhlo zona mfana kwaku izokuthini vele kwaku izokuthini yingakho ngathi nje angivele ngidlutha sharp ngimbuke nje eyisanganisa akukho lutho ngangingaguli ngangena lutho ngangi-right kabi nje ngaciwa isenzo sakhe lesasiphukuphuku lesiya futhi singaphicayo sophinde sibuye sishaya-ke manje ngoba ngiyasinothisa abantu ngiyabatshela akekho umuntu ongavuni ukuthi umuntu aqhamukele kude qhamuke selishutha nje sephethe ikhamera kanje sekushuthi kusiza ukuthi ngimbambe ukuthi uqhamuka kude ukuthi ikhamera uyiphethe uyibhekise ngakini ngangeza ukumnaka bekuthiwa ngimbona ngiseza kude